Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazwi la eNimba ngomhla ka-5 June. Hayibo guys, u-Onga bamfonela ngapha nangapha akayibambi ifoni, ubhizi kuca ngotshwala, kanti-ke uphethe nenkeshazana yama-drugs ulindele ukuthi-ke ehlise ngayo. Guys, ube ukubona nje ifone call evela kuLazarus wenza sengathi akayiboni, wayiziba waqede lapho wayikhanda kubonakala ukuthi uyahalela ngempela ukuthi awathathe lama-drugs. Guys, kuthe nje ngasadlulanga ngisho imizuzwana engaki wabona kungcono ukuthi ahambe aye kuyena uLazarus ayoyilahla khona. Lazarus ube ukumbona engena wambuza ukuthi ubukade ukuphi sonke lesi sikhathi, wathi hhayi bengisafuna nje ukuthi ngendaweni enomsindo khona impela ngizokhohlwa yona yonke lento eyenzakalayo. Wathi uyazi cishe ngathatha nazi idakamizwa, wayibeka phezu kwetafula. Wathi uyithathile? Wathi cha, kusale kancane, kodwa ukuthi nje ngiyakwazi ukufinyelela kuzona lokho kusho inkinga futhi nayo ngokwayo. Uyazi phela ngithola ukuthi abantu abebebhizi beloke bengiphenya, hhayi akusiyena u-Azande, uQhawe kanye noPortia, okusho khona ukuthi noma wethu useyayazi le mfihlo yami. Wathi yazi angazi ukuthi ngenze njani, yonke iminyaka bengilokhu ngizama ukufihla le nkinga yami, kodwa manje simane yavela obala. Wamane athi uLazarus, lalela, this is just a past. Musu ufuna ukuthi ususebenze kanzima kangaka ukulungisa impilo yakho ebese ulinyazwa yi-past. Cabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi manje ufeyisane nayo yonke lento. Usale usubatshela bonke abantu abasolayo iqiniso ukuthi kahle kahle ubani u-Onga kahle kahle. Hhayi-ke guys, nangampela-ke leso sinqumo basithathile benoLazarus, babiza umhlangano. Kwafika uPortia, kufika uQhawekazi, kwafika umawethu kanye nomfowabo, bahlala phansi. Waqala ku-Onga guys, wacula yonke i-past yakhe phambi kwabo bonke abantu bebhekile. Washo ukuthi kwaqala kudala ubaba wakhe ethanda kakhulu ifame, efuna ukuba yi-superstar, esho kahle ukuthi mina ngizoba yi-superstar, etshela yena u-Onga kanye noma wakhe. Washo ukuthi-ke impela ngizosebenza kanzima ukuthi niyiqhenye ngami. Kodwa-ke kuyona yonke leyo nto yokuba i-superstar ugcine seyibizela-ke iy'nkinga ngoba ungene eshiqeni kuma-drug dealing. Wagcina impela esekoleta inqwaba yabantu, iy'kweletu ey'nzima lapha ema-drugsini. Uthe emebona ukuthi sekuyashuba washaya wachitha, wamane washiya u-Onga noma wakhe ngemumva. Bathe befika bengamfici kubaba ka-Onga, bamane babona u-Onga as a person who's going to pay for all these debts ubaba wakhe ayishiye ngemumva. Uthe yabona wena mfana, wena kuzokhokhela iy'kweletu zikayihlo, sizokuthatha uhambe uyodayisa lezi dakamizwa uze uyikhokhe yonke imali ubaba wakhe asikweleta yona. Nangampela-ke guys, Onga-ke waba yi-drug dealer emncane kangako-ke. Wayidayisa-ke idakamizwa, washo nanokuthi bekade esheshisa ukuyidayisa ukuze phela asheshe asiqede isikweletu ngoba bengayithandi ukuyenza leyo nto leyo. Kodwa uthe seqeda isikweletu sokukhokhela ubaba wakhe, babona ukuthi hhayi ngeke lo mfana, he is too good to let go. Bathi akaqhubeke adayise ngisho isikweletu sikayihle esesiqedile guys ukusikhokhela. Uthe bona ku-Onga ukuthi yazini le mali vele uyayidinga naye ngoba bese bemholela-ke this time around. Wayethatha le mali wayisebenzisa-ke for a good purpose. Wahamba uthenga i-laptop, ubhuti wangena ka-technology, waba mkantshubovu impela kwizinto ze-technology. Lezi-ke igcine sezimnikeza ibhasari yaseKhosela Tech. Guys, ube ukuthola-ke leli thuba eliyingqayizivela, wamane nje waba yisitha-ke kulabantu laba bamdayisisa idakamizwa. Basho ukuthi abona nje this is betrayal, uyasibethraya wena ngokuthola leli thuba, so yazini waphuze-ke lama-drugs uwadle ukuze ube ujanki. Nangampela-ke guys, bamfunza lama-drugs, wagcine seyi-drug addict. Waze wadonsa ngisho umngani wakhe uNkosinathi ukuthi-ke adayise naye lezi dakamizwa, noNkosinathi wawadla lama-drugs naye waba i-drug addict. Okugcine-ke ese-overdose kuNkosinathi wagcine esehamba emhlabeni. Hhayi ngoba nakho ngampela u-Onga wambulala ngezandla zakhe kumngani wakhe, sekuyavela manje ukuthi wadla idakamizwa ngokwedlulele, wagcina-ke esehamba ezandleni zakhe u-Onga. Ingakho u-Onga ebona sengathi uyena wambulala ngoba uyena wamfaka kulo mkhakha wokudayisa idakamizwa. Yo guys, drama engaka. Useyasho-ke u-Onga ukuthi uLazarus-ke wangena-ke wamsiza, waqambela abantu amanga, wathi lo mntwana ubulawe ama-seizures, kanti hhayi cha, wamane washaya i-drug overdose. Umndeni wakhe-ke kodwa yena wazi ukuthi cha, wabulawa ama-seizures. Yase yagqitshwa-ke indaba sonke lesi sikhathi. Uyasho-ke futhi u-Onga ukuthi u-Azande uyidikile le past wayithola, yingakho-ke manje engasakwazi nanokuthi aphefumule lapha emsebenzini. Wenza iphutha elilodwa kumane kuthiwa wena sazi imfihlo yakho. Wathi sabathe athi u-Azande, lalela, stay in your lane, I know your secret.
Bese-ke wabona kungcono-ke ukuthi amane ayibhukhele i-rehab ubhuti ayophola kahle lapha eCape Town, ngcono nje athi uthatha ikhefu emsebenzini-ke. Bonke bamnikeza ihagi-ke bevalelisa kuyena. Okugcina umnikeza ihagi kube uyena-ke uLazarus othe uyindoda emadodeni ngokuthatha lesi sinqumo sokuthi ayohila completely, asuke nje emehlweni awo wonke umuntu ukuze athi mesebuya ebuye esemandleni. Guys, akupheli-ke lapho. U-Onga umtshelile-ke uLazarus ukuthi lalela, Azande unemfihlo naye ayifihlile. Please go back and dig lento mina engiyiqalile uqhubeke kuyona. Igama kumele uqale nje ngalo uBill William. Ebese-ke ubuza lo sisi waseBotswana nalo waseSwaziland ukuthi bahamba kanjani kule nkampani ababesebenza nayo u-Azande kuyona. Kobe-ke sebeqedile ngo-Azande bazomgqiba ephila naye. Waqede lapho-ke wathatha iy'mpahla zakhe ubhuti waphuma wahamba. Guys, uhambile ku-Onga, Azande asazi ukuthi uzosala aqhoboze bani ngoba bekade enethambo lokhu egiya ngalo nje. Meke nje wazizwa ukuthi uhalela ukuhlupha umuntu belokhu ehlupha u-Onga. Manje njengoba u-Onga esehambile-ke asazi ukuthi-ke uzohlupha bani ngoba uLazarus is on his tail. Njengamanje nje sebezoqala manje bethola indlela yokuthola iy'mfihlo zakhe bese naye bamgudluza kulesi sihlalo aqhosha ngayo sokuba i-CEO interim. Guys, akupheli-ke lapho. Le esibhedlela uZethu-ke uthole iy'ndaba ezingemnandi ezisho ukuthi ngesikhathi ephuza le medication ayiphuzayo-ke isibeletho sakhe impela salimala kakhulu, okusho ukuthi kune-infection ekumele ngabe bayelapha la ngaphakathi. Manje abakwazi ukumnikeza amaphilisi okuyilapha kahle le infection ngoba kukhona ingane ingasilimali. Manje-ke udokotela uyasho ukuthi ukuze sikwazi ukulapha kahle Zethu kuzomele senze i-termination yomntwana. uZethu manje ngathi akasafuni ukumterminate umntwana. Yethu uyena futhi owenza ukuthi kugcine sekuba ne-infection la esibelethweni ngokuphuza la maphilisi. Hayi-ke guys, uthumeka ukuthi akahayize isibhedlela sonke ngoba akafuni phela umntwana alimali. Lapho kumaka Zethu uthi yena akekho umuntu ozocabangela ingane la, mina yami ingane izobe ifa ngala. So manje-ke abazali babambene ngehluthu. Umaka Zethu uthi akuphile yami ingane, uthumeka ukuthi hhayi ngeke umzukulu wami ngithi ngiyashaya phansi ngonyawo ngimdinga ephila nami. Guys, asazi kuyozala nkomoni-ke umako njena. Aphela lapho ngamazwibela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe like and comment. Guys, before ngivalelisa, nangu noThulani la uthi uzoyikhulisa ingane kaZethu, uyayifuna le ngane. Bathi bayamgxeka abazali bakhe-ke, hhayi wathi lalelani la, nangu nje u-Aunty Thumeka wakhulisa uQhawekazi engamzali, nangu uTata Lazarus ukhulisa ubavumile engamzali. Mina ngizohlulwa yini ukumkhulisa kumntwana kaZethu ngoba at least yena uyingxenye yomndeni ngoba uyingane kamfowethu uLikamva. Kuningi guys, sesobona-ke kula mazwibela alandelayo ukuthi iyo zala nkomoni. Ningakhohlwa ukusubscribe like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazwibela eNimbanga mhla ka 5 June. Hayibo guys, u-Onga